Niko Nikovic, Niko Nikovic, Nikovic, Nikovic. Ah, Nukovic. Uzokustressa ke no Nukovic ngo ay. Uyahlupha uMapholoba. Uyaphuza usithole. Uyaphuza lo. Come in. Wesithole. Mhm. Hawu. Sithole. Come in mfethu. Hawu mfowethu. Hawu. Wesithole. Ngoba ngithi wena nencwadi anizwani. Information ibalulekile uMapholoba. Hayi bafo wena nencwadi. Hawu! Uyazi ukuthi wena into oyidlayo la udla amasi anemfino so hayi uzongiblokisela la. Hawu bafo, Hayi, wangincisha itoilet hayi manje. Bafo, hayi uyazi uyazazi into oyidlayo nawe, hayi bafo, hayi. Kodwa wabona kuphi uphuthu olubhlokha Hayi, ama-toilet bafo. manje. Hayi. Uphuthu luyela blokha Hayi ama-toilet. bafo, hayi. Kodwa bafo ngisho nje itoilet engibhekile Sithole. Yini inkinga yakho Sithole? Uba Azi- uke walibona phi uphuthu wena olubhlokha ama-toilet? Umfino kuyablokha itoilet. Kuye wayizwaphi loo nto mfowethu? Usu right manje bafo, uze ngani la? Wena khona into oyifihlayo wena. Uyongibuza ungiphala ulimi. Khona into oyifihlayo. Uthi uze ngani bafo? Bafo ngiyazi wena ukuthi noma kunenyoka lapho oyifake lapha etoilet uyongiyekela ingqhuquze. Ngoba uyobe uthola ukuphumula ukuthi ingasalibambi ibhantshi. Mapholo. Uyazi ukuthi ngiyindoda ebamba ibhantshi. Mapholoba, angeke ngiyenze leyo nto leyo. Ngalesikhathi, cha ngeke ngiyenze leyo nto leyo. Kwenzakalani We bafo. bafo? Yazi mfoka baba ngiyakhala. Ngilethe intombi la ehhotela ukuthi siphilele kamnandi. Nansi-ke intombi engilethile ehhotela ifaka amaphinifa laphana, ifaka amapitikoti, ifaka amaduku izenza umakoti. Wawumbonaphi wena umakoti ehhotela ngoba ehhotela i-couple o nice time ehhotela. Ozimele yenzeni? Kumele efake ama-weave. Ama-weave lento zakhona, ama-makeup azoba muhle. Melalwe intombazane emelilwe bafo, melilwe intombazane. Into engimtshela Ntombo, yona. ntombo, melalwe ntombo, ilwa ntombo, ilwa ntombo. Yiyo lento engimtshela Ya. yona bafo ngithi kuye kumele intombi yalwa bafo. Uyabona Ya, bafo bafo. momubi esikhathini samanje nje bafo sokuyi-choice ngoba wawumubi e-primary school. Musuqeda isikole bafo sokuyi-choice ukuthi ube mubi. Kumele ulwe. Ntombo, ayilwi ntombo. Yazi bafo noma noma laphana siheva lapha ebusuku mfowethu kumele ngimvale ngomcanelo ngomcamelo ngoba uvela ahlini into ongayazi bafo. Nkosi yami. Vele noJonas ehlele ngoba phela uhlinile phela kamubi we. Hayi hayi bafo uthi ngihambe ngiyomtshela Njalo. ukuthi akalwe. Ilwa Ayekubi. ntombo, ilwa ntombo. Ilwa ntombo. Ayenzeni bafo? Alwe. Ilwa ntombo. Ilwa ntombo. Naso. Naso. Wemalo. Ngabe umhlangano kabuhambe kahle. Uyabona lento ade ade ngitshela usithole nansi siyenzeka. Buka ke. Ukhuluma nami kodwa ubheka amashidi. Usulala namashidi nkosikazi. Cha baba. Nkosikazi uhlulwa yini ukuthi mesihambile kohhotela uyeke ungibiza ngobaba ungibiza ngobaba menyolanda inkomo nangapha ehhotela segoli lapha esiyakhona uhlulwa yini ungibiza ngobaby olavi ohani kanti awazi namagama elomance uhlezi nje njalo ubheka i-TV awufundi nokufunda. Kodwa sokhaya ufunani kimi? Hayi nkosikazi. Wangikhethe intombi zikhona zizinhle, wakhetha mina. Namhlanje ngoba nakusesehhotela sengimuhle. Hey intombi yalwa, intombi yalwa nkosikazi. Munkosikazi ilwa, ilwa ukuthi ube muhle, ilwa ntombo, uyalwa. Not le ndaba yakho ubhizi uhlale libheka i-TV ulibala nendaba zaku TV ubheka amashini. Ngikhuluma nawe uhlula nongibheka emehlweni ungitshela ukuthi I got beautiful eyes. Uthi ngizotshelwa ubani ukuthi nginamehlo amahle kanti wena kanti ngathi ubona noma umubi mina ngiyakutshela ukuthi umuhle noma ngibona ukuthi cha kuyala. Yazi noma ushaye woman on top lapha nkosikazi uvela uhline nje lento lento yami ivele izehlele nayo ngoba uyahlina mengiphe umomo phezu kwami. Uhlulwa yini ukuya ejimini kodwa? We baba. Uyazi ukuthi sekhona noyilwa ndodo manje. Yilwa ndodo ngibuza ukuthi uhlulwa yini? Wena umubi awunamali. Ungavumi ukuba indoda engenamali we baba. Ilwa ndodo. Amanye amadoda anemali. Ilwa ndodo. Asilwe sonke ke. Kanti sesisempini kaShaka la kumele silwe manje. Siyalwa. Angithi uyalwa intombo nondodo wakalwe. Kodwa nkosikazi. Angifuni ukuzwa lutho. Kuyaliwa. Indoda ilwa. Ilwa ngifuna amaphakethe agcwala imali. Ikhwama lezi ngifuna agcwale emakhanda kaMandela. Ilwa ndodo. Amanye amadoda anemali la ngaphandle. Awaqasha ama-Uber mangabe emahhotela. Ahamba ngey'moto zawo o-B_M, o-V_W. Thina sifike ngani? Tshela ngokuthi angilwe. Kodwa ngakutshela ngathi ungayi esontweni ngoba uwa manje usubuya nalo mkhuba Ngithe ongingawazi. baba ilwa ndodo. Sohlangana empini.